Endlini zokusakaza usivakashele bakulesithathu sasimeme-ke amaciko ahlukahlukene ukuthi asivakashele sike sithi nje ukuxoxa nawo ngomsebenzi abawenzayo nomsebenzi-ke abasahlela ukwenza. Bafana ngifuna sike sibheke la i-album Mkabayi sekuwumkabayi legacy kwi-album eqhubeka la wawugcine khona. Mhlampe ungakusixoxela ngalokho ofisa ukukudlulisa nge-album yakhe entsha. Ngesilungu baye bethi isikhwali isho ukuthi iyaqhubeka umbhalo oqhubekayo. Ngo-2023 ngakhipha i-album uMkabayi the album lapho ngangidlulisa khona ukubonga nokunconcoza kumama wangizalayo nama-sacrifices awenza ngikhula nothando nje angikhombisa lona. Manje ngiyabuya u-2025 ngiphinde ngidedicate-ela kuyena, kodwa-ke manje sengidlulisa iy'mfundiso zakhe esizukulwaneni sakhe. Ingakho ibizwa kuthiwa uMkabayi legacy. Uma ngithi esizukulwaneni sakhe isizukulwane esisuka kimi nesizukulwane sabantu abaqhamuka emva kwami. Ngike ngibathi yazi nginalento ukuthi ngithi abaningi abakwi-age group yami noma bangaphansi, umusic engiwenzayo kungenzeka ukuthi ungabi cool enough ukubona noma bengawu-understand manje. Kodwa 5 years to come they will understand ukuthi ngikhuluma ngani, ngoba into ibalulekile kumina ukuthi ngisuke ngikhulume into ezenzekalayo empilweni yami enengazi ukuthi one day khona umunye umuntu ozo-experience. Kodwa-ke into emnandi ngoba sethuka indlela ibuzwa wabaphambili, ngoba ngisuke sengidlulile kuleyo nto leyo. Wena imisiyenzeka kuwena kuyoba lula ukuthi ube ne-point of reference ukuthi wadlula u-Aubrey kule nto leyo, kule simo sikanje, kusho waphuma right and yonke into ise-right namanje. Kusho ukuthi nami uma lesi simo singihaqile noma kunzima njengamanje, kusho ukuthi kuzohamba kulunga. Okay, usakhuluma nje ngalokho mfethu, ngicela ukuthi ngikufundele i-post la oyibhale ku-Facebook ngekudala nje. Why is it that if I drop quality music and hit songs that touch people, kube ngathi angikaze ngikhiphe lutho, or nami kumele ngishintshe and act like someone I'm not, stop being humble and be rude because that's all what people want? Ngabe njenge-artist ikhona yini-ke mhlampe ingcindezi yokuthi kufanele ube yinto ethile ongeyona, noma ugcina usushintsha indlela okhuliswe ngayo ukuze wamukeleke? Into engiyibonile eziminyaka ikhula kumculo, I think unyaka wami u-7 lo engizoqeda kumculo. Into engiyibonile ezingikhula ngihamba ukuthi kahle kahle it's not about music anymore. It's not about music. Abantu hlezi befihla yonke into ngaphansi kwegama elithi branding. Mina ngiyifundile i-marketing and management, ngiyazi i-branding yini, and what's happening is not about i-branding. It's all about i-controversy. If you don't have a controversy and if you just push pure talent, it's not good enough, because abantu bafuna into abazokwazi ukuhleba ngayo, bakwazi ukukhuluma ngayo. So if ungenalo into ngesilungu kuthiwa i-talkability to kubona you're not relevant enough. So that ukuze abantu kumele ube kwi-limelight kukhulunywe ngawe, ukuze ukuthi uma kukhona into ekhiphile bekwazi ukuthi beyibone, ngoba usuke umuntu akukhulunywa ngayo ngaleso sikhathi. Kanti le nto leyo ngibona ngathi mina iyayisusa i-focus kumculo, and that's why futhi we have uhlobo lo-music olungalasti more than 3 months now, ngoba yonke into kumele sikhulume nga-something ezoba yitopic ngaleso sikhathi. So uma engasatrendi le nto leyo lidlulela kwenye. So ingakho ngithi mina kule album I chose not to be cool. If it's not cool enough for you ukuthi ngibuka nje ubothi umuntu o-right, kulungile, ngoba le album le angenzeli vele abantu abakhulu, ngenzela abantu abadlule ey'meni zokuhlangana bezana nengcindezi, ukulahlekelwa because last year I was going through it mfowethu, angifuna ukunqaba amanga. Ngesilungu babiza kuthiwa i-depression. I know it first hand, bengingayazi sonke lesikhathi, kodwa ngithe sengiyazi i-definition yakhona, ngabona ukuthi man le nto le kade lokhu ingizuma kodwa iphinde ingidedela. Kodwa last year ngifile ngathi bingibambe ngobhongwane, ngoba ngalahlekelwa indodana yami iqeda kuzalwa, and emva kwalokho iy'nyanga mhlampe kwadlula inyanga embili wadlula emhlabeni umalume Vector. Lapho sasineplan siqeda kukhipha nengoma sithi sokhipha ne-EP. Manje nje last year ngavele ngaba demotivated, angikhiphanga, angenzanga lutho, angibange lokhu ngisayixa, ngahlala up until ithi mizithi mfowethu, ngoba lesimo sikanje vele, ngoba umuntu obhala ngento personally kuwena, ibhale ifake engomeni lento lena, urelease i-album,
ofisa ukuyizwa uzoyizwa ngendlela kumele ayizwe ngakhona kodwa mayifuna ukuyilalela ngeso lokuthi what's trending angeke ayithole into etrendayo but uzothola into ezokhuluma naye yedwa ngoba I feel like we try by all means ukuthi sibalekele inkinga ngoba sifuna uku-escape reality mabesho ngosilungu kodwa eqinisweni uma usuwedwa khona into sisho umama ukuthi uyongikhumbula uma usuhlele etoilet uwedwa into ehlezi kuthola kahle usuwedwa ukuthi kodwa eqinisweni kunje and bengasekho abangani abazothi hayi kabe amayi nayo uyakhuphuka uyashaya usuke usuwedwa usubhekene nenkinga futhi mase ibuya seyimeme nabangani bazo seziyinkinga seziyini zigcwalele